ngizokhuluma into eyodwa neqondileyo ethinta umlando wakithi nokuphila kwethu bese ngibhaza lapha nalapha nje. Laba abantu abane political agenda nabane political mandate to go out there and destroy me and destroy my name, they must know it in advance that they'll never succeed. Abasoze baphumelele. I was not built through social media. I'm not at the amanya njale abantu abamba influencer ongazi into basho uvuflower ukhumele ebhodweni. Angiyo influencer mina ngungizwe nemlando womculo. Shalo ngangiyeka nonke namhlanje nikuhlanze konke ngisho nikudlenga izolo anginandaba. Kodwa ngumholi ngimele iqiniso ngiyofa ngimele iqiniso. I rather die alone and be a fearless a fearful leader ozohamba ba excited ngokuvuna abathize. Ngoba ngabuza namhlanje ukuthi nina zinja godoyi ukube ngenza lokho okuseyinhliziyweni zenu ngabe ningixheka kanjena yini na? Ngaba ningixheki. Ngabe nithi ngizwe iqhawe. Yabona. Mase ngisafarisha mina la ningifisa ngibe khona nina khona. Emveni kwalokho nithi hayi vele yixoki engani waqoshela khona lokho khosini. Nikhuluma uthuvi ngoba niyathanda ukubhosha nina, niyathanda ukubhosha nina. Niyabhosha nje. Every day niyabhosha nje. Anginesabi ke mina. Anginesabi nje. Anginesabi nje. Xawubona kancane nje. Anginendaba futhi. Fusa ziyakhala manje. Angikwazi mina ukuzotshena zingane ezazi ngena ngishama data ezengenayo ngisho impilo ngiqala ngibuild this legendary legacy of amabhinqa in the Zulu nation, where I was appointed by a late king uNdlongomane ngiba yinxusa likaZulu ngumele amazwe aphesheya ezengibhala ngisho speechini sakhe ethi Macingwane ithonsi lakho olubeke phezu kolwandle liyawenza amagagasi. Your contribution will never go unnoticed to the entire Zulu nation. Nani kuphi nina? Nana menifeyile la mthethiswa othisha ekoleni kodwa ngoba senama data nama wifi now because you want ama likes, you want being relevancy, so now you got gas to insult people who have built this nation, who have built this tribe. Yamabhinqa abayilento eyona I'm the legendary person. Yonke lento enibone emabhinqeni ne pride engaka nje. Ngiyanitshela kahle osijaba lo Nqobiyazi le nsushela le hamba ifakaze engomeni zabantu lokuthiwa uNqobiyazi. Angiyazi yithi yakhe mina ngimaze ifakaze lapha yabantu. Cha ayizwe lakhe lihle masehlizwa kweziningo zabantu. Hayi lihle. Hayi lihle. Akhipha nje kusasa nomjolist. Lokhu umfana lokho kuyikhohliwe kanti kune talent. Wenza kahle qhubeka uyikhohlwa wena bayadelela nabantu. Kubalekile ke ukuthi ke bakhipha nje ingoma emnandi kakhulu eyonewa lodutwa ngapha ngakithi angikwazi ukufaka inkondlo zamasimba lokuleya ngoma. Kwayimosha kwayiqeda nje. Nginyanyisa le nto vele kanti vele kuyanyanyisa. So manje ke ayinama nginyanyanga kangako ngoba vele uyanyanyisa. Lo mpala wayifaka inkondlo. Kodwa kokubalekile njengamanje ngizokhuluma ngendaba yomlando wakithi. Thina uzokhumbula ukuthi uthe uJamama ngabe engabathola abantwana bakabafana. Kwase ngene esigabeni la udade wabo owagijima wahamba wazingela sebethathe zonke intombi bethi bayazama wagcina kungalungi. Wagcina kutholakala intombi yakwaSibiya na kwase kuyithemba lokugcina yafika nomkabayi kaJama. Wafika lapho ke wayeseyisela kunini kuyise. Mangabe le ntombazane isibonakala siyinhle egcikeni wathiwa nenze ngakhona
bantu abami kwazalo senza ngakhona ezalo intombi yakwasibiya ingakho kuthiwa kuwele kaMthaniya la ngoba igama layo kwakungumthaniya okuyiyona inzala abantu ufana nomkhumbi okuthiwa uhushi anazi lutho iphuphu anigibela imkhumbi anigibela ikephe anigibela emabhanoyi nina amadata dokuphawula nokuthuka inhlamba bese nizoconfirma umona wenu noconfirm in social media platform. You criticize people 10 times forgetting your own life. If you can look north, look west, look south, look no, look the path. Kodwa ubuka impilo yakho nomndeni wakho, you will tell ukuthi how wrong you are by making your life depending on other people's criticism. You can't learn anfundi lutho lento ethiwa iyafundwa ayisiki isifundo enisifundayo nini nesodwa nje ngoba nina shoot wena ngamanye amazwi when you calculate yourself waze uzoshaya ihlombe emhlabeni kodwa kangizile lapho mina theke mayizalo lentombi yazala usenza ngakhona nenza ngakhona abantu abami usenza ngakhona wazala umlilwana owakhulela lapha kwesakamthetho emzala entombini eyabatshazwa okwakuthiwa uNandi indlovukazi yaselangeni yaba indlovukazi ngoba sekubatshazwa ukuthi izele inkosi ilembe ngoba abalobokazi noma amakhosikazi noma ukoti olugane isilo noma inkosi bonke babizwa ngoNdlunkulu until kuze kufike la kukhona okhalweni lakhe okukhonjwa khona ongangentaba yosale busa lapho ilanga selisithele abeliqhamuka qala angambeki ngisho iselibini ngoba inkosi kaNcwabi sukela ngalelo langa ke uqala ngalelo langa ukubizwa ngokuthi uyindlovukazi kade uNdlunkulu niyakwazi lokho anikwazi niyakhonkoda nje you even lose the sense you even lose the cream of the crop the genes the mushrooming information of all times that people should give. If I'm not a person who have a backbone, I may was be well prepared to die with so much information that I've acquired to the genius of the past. Ziyakhala manje. Umlando wasemachunweni mina. Bona ngihleka kangaka into ehlekisayo nami ngihleka ningahlekisi ngoba you are so stressful. Niya fight depression niyafa niholele ningaholele kufanele noholile depression eating la yingakho nje nijabulela thina nijabulela omayo kathi ngoba nithi siyanikitaza sinenze nikhohlwe ikoleti eninazo zo egazi inkinga eninazo eziningi angikitazi ke umuntu ke mina niyangiphaphela godoyi yabo yonke lento lena nibe nomono umhobholo ngoba impilo ufika ufithi yimi kube yimi ube yimi akuyimi ngathi uyihlo akalala nonyoka emazaleni azale wena mgodoyi akimina ngasho njalo ukuthi uzala ngendlela engahlelekile it's not my fault so ke manje ke wena who are you to criticize me namanje le politics enikhuluma ngayo nijoyina ukuqhikiza nonke ngamadusho onke noma buye emendweni nonke kodwa nikhuluma sengathi ngamatshitshi akho ngisho lodwa itshitshi la kwipolitiki nalodwa itshitshi nalenhlangano yena excited ngayo
nijoyina ubutshitshi. You have been excited somewhere. Ningoma bengane kwezepolitiki. Ningamaqhikiza ezepolitiki. Kodwa when you choose, you become excited as you bring as like someone who is bringing the virginity in that political grouping. All of you. Akhongisho yedwa oyijoyina ubutshitshi inhlangano yenu. Le nhlangano ngawo niyangithuka. Ngiyanitshela ke mina anginesabi. Hawu. Anginendaba nani? Anginendaba. I've said to you that if you want to unfollow me and to destroy and not to pay that ngikhohlwe delete yenzani yonke le nto leyo ezojabulisa ego yakho kodwa deep down you know ukuthi khona into engangizuza kulolu hlanya malikhuluma. Saying an unpopular statements, it means ngiyahlanya. Saying an unpopular truth and express it as is, it means mina ngiyahlanya. Being firm and being vigilant, it means mina ngiyahlanya. Ngiyixoki nina bayini ushivambo bayini umgodo yonke lena usuku nosuku uyamenyezwa ko TV to usejoin ukuthi uba nokaphuma lapha. Look at the trend and the history of those people. You will see how cruel politics it is. It's unfair to the social leader like myself. Umntwana okuphinda ngene wayinkosi yakubuthelezi wabonke nakulo kwaZulu. Uzula wethu uxeka nje wenganye ipolitiki. Kodwa because it's a survival of the moment, we have no choice. We have to accommodate it. Ngisho sile sikhona njengamanje kuba kuyangaso ngaba ngishalo. Kodwa there's no choice. Because we are living in a cruel world where you have to entertain umasaje amalunde ezinja ukuze survive phile wazi ukuthi uyinkosi ezweni lakho. That is not fair. That is not fair. That is not fair. Inyanga umlando le esikhuluma ngayo njengapha. Usenza ngakhona into emayizala ushaka wasibumbiso samaZulu. Asibumbanga kalula. Ngizojomba nje. Usenza ngakhona uzalwe izilo ezintathu. Esuqala isilo kwaba yilembe ngokubumbisiso samaZulu. Umona ke mdala emndenini. Lo mona uthema ngabe ugaxelana lo mona wagcina nobani eyibono ngathi angaba inkosi. Umkabayi wangena ubuxoki. Wayesesuka lapho ehlangana noMbopha kaSithayi. Wahlangana noDingane kanye nomhlangano. Emveni kwalokho bakhanda itulo lokuthi balikhaphele ilembe. Lashiwa igazi lalingeke empini yasoshangana. Njengoba kuthiwa ibongo zikaMbombosho omnyama mashingizela mshimpi yakhe uvesi nonyanda vesi kuyawufa abantu kuyawusala ibongo sale zibadabule emanxiweni. Uqabi lankomo zilahlekele ezinye zawo namhla wasashangana. Makuthiwa iqabi lankomo iqabi ufike kube nomhlambi bese kuba nenkomo lezi eziphahluka njengomndeni emhlambini welusiwe bese iphahluka samndeni kube izinkomo zezimbalo nenkomo nenkunzi namathole zile ndawonye ezimbalwa nje engafikile ezasiqila isandla noma ezingafikile ezandleni ezimbili ezishwo zidle lapho zibizwa kuthiwa ziyiqabi. Yingakho ke thu uqabi lankomo zilahlekile ngoba ushaka mangabe engenwa ugodolo umlilwana wagcina esihamba eyoqhwakela esibayeni kwaDukuza emzini wamakhosi ngoba kwakuthiwa ke ingakho kuthiwa umuzi momkhulu kakhulu kuthiwa kwaduka aze atholwe
yingakho umuzi uyelembe isigodlo selembe sasesikhulu ukuthiwa kwadukuza ngoba kwawuduka uze utholwe ngendlela omkhulu ngayo khona umunyo la okuthiwa kusekwakhakala amankengana la kwakhiwe khona isibhedlela kuthiwa King Edward lapha ngase Glenmore bowubheka ngqo ulwandle laphana njengoba nolwandle lwalungenjena lwalungena njengoba njengoba umfulu ungenisa umtata ungenisa kanje kwangekho transnet kungekho lutho yathi inkosi ulithula mayimphezulu lapha nathi hawu yazi mawuthi ubuka lumfuni ingeno indlela ongena ngawo lapha ungathi inkomo enesende lodwa inkunzi enesende lodwa itheko ingakho kuthiwa kuseThekwini la esikhona njengamanje manje ke into ebaluleke kakhulu ukuthi ithema ngabe ke ilembe lilapho liphaka impilo ngaba sekhaleni layo kwasuka lapho kwasekusuka lapho umkabayi kaJama nezinhloli zakhe zabuya la kwaqhamuka khona izakha ezibaluleke kakhulu ezithi impi ithi ngahamba idla udaka akushiyo yona ingulube zoza kukhulunywa ngengulube la uyezwa mgodoyi ithi ngahamba idla ingulube phela le ayikho leyo nto leyo khulunywa ngento ebalulekile la ethi impi mayisihambile ile babephatha ugume umbila ugazingiwe ucilisiwe inkobe bese ziyagazingwa maqedwe ukugazingwa bese ziyagaywa zenziwe lento efana nemovite engaboli engadingeli lutho oyithi nje emanzini bese uyayidla kwathi base kuphelile konke lokuthiwa ama stands now it's now lokudliwa lezi ngane ezikhala njalo thema ngabe silena impi ingakapheli kuliwa le kwasoshangana babehamba beyemfuleni bethathe udaka lolucubekile lolu odliwa imsundu hayi imsundu vela ningize kahle ngikhuluma ngomsundu la ngikhuluma ngemsundu yabo manje ngazi imsundu kaqala la mikele lo yabo sele ngihamba kanefundisa nami report ama page anginendaba I don't care la imsundu idla udaka olucoyisakele kakhulu kokuthatha le nhlabathi leyo ixutshwe namanzi bese iyadliwa ibe lo udaka oludlekayo ngoba udaka liyazinza esiswini udaka lungasheshi lukulambise ingakho ke kwazi kwaqhamuka isakhe sithi impi ithi ngahamba idla udaka babuye bazolisocwa ngelembe usilo sesibili kwaba udingani umbungushe emnyama uyaziwa ke umlando wakhe nempi yaseNgcobo inzala abantu okwavela ngisho igama lobuntwana kwaba uyena uMpande ingakho qala kwaZulu bekuthiwa zingxabo kwaZulu ngoba kuhlonishwa inkosi yethu uMpande kwathiwa zingxabo igagulwa mangabe ingasekho njengoba isilo ekade sikhona njengamanje sikhotheme bekuthiwa isilo umbongi iziyosho manje ngobe la kwabo lelo gama kwathiwa imbongi kwaZulu ngoba kuhlonishwa uDlokombane kwase kuthiwa cha inyosi iyabubuza inyosi akube inyosi emveni kwalokho ke njengoba sesikhotheme ke silo sesisezingeni lokuthi sigagulwe uzwe lithinga imbongi iziyosho kabhe kuZulu ngoba mase ngasigaguli sizoshabalala emlandweni niyezwa oh anbazi alazi lutho mnando comment angikhuluma udoti nje yakhala manje vele ngiyahlanya vele ngimakeleni ku right emveni kwalokho ke ngenza kwethu uzokhumbula ukuthi ukubumbeko lesizwe samaZulu ngizongena esigabeni sesibili manje yingakho kungabanga iphutha ukwakhiwa nokwethiwa
kwelembe eleqamalemene ukhalipha noTumehlezi kaMensi ukuthi usuku akhothama ngalo kube yiholiday lifana nokhisimuzi uyona khisimuzi wenu umhla ka23 wethu new year wethu yona new year wethu thina sisizwe samazulu ngoba thina sifana namaSulumane sifana nama-Ethiopians la akuyiwona anama-Somalians anonyaka ohlukile kunowethu ngizwe kuthiwa khona kusuka 2010 khona ngayo imazi 2010 yabona unyaka wakho uhlukana nje kuphi leli calendar lafika nezitha leli calendar sikulona kahle hle thina ngokukhalenda lethu thina njengamazulu unyaka wethu uhlukana ngomhla ka23 ngo12 ebusuku la khothama kholilembe ngoba we are celebrating igazi elifananise nelika Jesu Kristu elabumba isizwe samazulu njengoba lika Jesu Kristu labumba isizwe samaKristu sasumhlaba wonke elika Shaka labumba isizwe samazulu sahlonishwa iAfrika yonke sasumhlaba wonke saba ngesikhulukazi eAfrika nasemhlabeni jikelele igazi lika Shaka ziyakhala manje ingakho ke ngithi ke mina kini ngani zakwethu emveni kwalokho ilembe uZulu subumbele kanjalo uzokhumbula ukuthi emlandweni uMpande uyena okwaqhamuka ngisho leli gama lobuntwana lokuhlonipha lelethiwa ama-prince in other kingdoms kuthiwa ama-prince lelobuntwana laqhamuka kuMpande ngoba ukhalo lwakhe lwena kakhulu noma ke ezinye ingane ayisiselwa zona kungezona ezakhe zikuwe ezokhalo labafowabo ngoba ihlakaniphe zase zikhona ziqoqa umlando ukuthi uJesu angatholakali la anegazi khona ngoba kuyoba nzima ukuthi hawu lisalela isendele kaJesu kwafanele ngatholakali ukuthi lisalela isendele kaShaka lisalela isendele kaDingane kwathathwa yonke lo yagubuzelwa yafuhlelwa kuMpande imlando ke efihliwe ke leyo engeke iphahlweni mobani ngeke futhi ningizwe manje iziphuphu ukuthi ngidele into ebalekile ke kuthema kusuka lapho ke emveni kwaleso sigameko uzokhumbula ukuthi uCetshwayo uzalwa uMpande wazala uCetshwayo uyena inkosi yokuqala eyakwazi ukusinqobela amangisi esandlwane la uZulu wawusuphenduke khona waba izinyoka uZulu waba ngamambuka wamosha ngendlela kwamosha ngayo qhamuka ngisho emahubo athi ke akashongo njalo kaNdaba ekeZulu salo nempi yamadube esandlwane uZulu wasengamadubu sayinqoba kodwa impi yasandlwane noma kamangisi abuya ngomhla ka4 kuJulayi nawo akhile imanga gcine bophi inkosi yethu kodwa lokho kusemlandweni ukuthi sawanqoba ngithi ke mina ukwethiwa kweKing Shaka International Airport akaza kwazowaba yiphutha ngoba yena mbumbo sesamazulu uma thina sithukile embelethu ngakho ke ukuthuka kona inhlamba kona ufuseke akona umbombo wenja ukuthuka ngesikithi thina kwaZulu endlunkulu yakithi kwaZulu ukuthuka inkosi mokuthiwa sekuyisikhathi sokuba inkosi ithukwe ukuze iphume esigodlweni thethisana inkosi ukuze iphume esigodlweni ingoba umthandazo kushiwe isikhathi sokuthandaza ngakho ngithi ke mina kusukela manje uma nina ningamaZulu ningama-Afrika nikwazi ukunifanele anikwazi ukuzovuma ukuthi from the age of 16 mina ngitravela umhlaba wonke jikelele ayikho umthetho wezamabhanoyi engingawazi ngibuya ko-France ngibuya ko-Zurich la kune-World Bank khona anazi ukuthi i-World Bank ikuphi ngibuya lapha komkhulu leFIFA elikuphi na eliseZurich eSwitzerland
ngoba ibongo zami zithi uNtulu zasuka bobo zasuka phansi eZurich usalukazana simbabe samthethele kwase Belgium la khona kuthiwa umane uPeace lo mfana ochama nje unopapa wakhona kunomkhovo khona ohlala uchama nje uma ugathwa khona uyachama abantu babakhuba khongozela umkhama wakhe beyuphuza ithixo sakhona ngibuya ko France Bojoko Masavasa Fabian comme interview je m'appelle Ngizwa Mkono comment t'appelles-tu qu'est-ce que tu fais ici comment ça va bien demi comment ça va bien demi comment ça va bien demi nièce voilà votre passeport s'il vous plaît s'il vous plaît votre passeport Comme ça va. Qu'est-ce que tu fais Kalemabaye? Comme ça va. Qu'est-ce que tu fais Kalemabaye? Comme ça va. Ah non, c'est le truc. Ube ngangikhuthele nje mina ukhaline mapha kabuzalwa yimi. Ngabe ngirishi kabi nje. Khohlwe yimi. Into ebalekile ke la engifuna ukuyisho ukuthi imithetho yama institutions lawa bizwa ngama national key point ngiyayazi imithetho yasebhanweni ngiyayazi lemgodoye lamantombazane abekhuluma lapha asemze airport ayingakashefi ngishizinza ayingakashefi ngishizinza yobe engidakelwa nje ngijwayela kabi ayise zingane cwe ngitravel umhlaba mina mhlawumbe amanye ababanye bebengakazali lawe ngiphaphela nje so uma ngabe usebhanweni kunemithetho yakhona more than 68 countries worldwide that have traveled do you imagine all continents of the world I have been to but not all countries. I've been in Asia. I've been to Europe. I am in Africa. You've been to America? I've been to America. Yes. I've been to Latin America. South and East America. Absolutely, man. Man. Yeah. I even have a son in America, man. Yes, please. Period. What the fuck, man? What the fuck, man? Hey. Hey, mina kamsele internationally. Ziyakhala manje. So manje mangabe uyibuka yonke le nto. Ukazotshenwa istaff ngobandlululo olunukayo lwabelungu abelungu abasifuni fanele nikwazi lokho. Abelungu bafuna ukusicindezela sengabantu abamnyama siyakwazi lokho. Kodwa basibekezele lapha nalapha. Well done to our democracy somehow ukuthi bangaxoshwa ngoba amazwe axosha abelungu. You can't go against the majority because abelungu they are the majority of the world. You need to be very systematic to fight them. You need to be very smart to fight them. All the African countries that fought abelungu ngalendlela ngicabanga ukuthi nefana abesilwa nayo ngabo awayilutho kunamhlanje lelizwe liwuswidi ngenxa yokuthi thina sakwazi ukuthi bamukele kabelungu kodwa ngendlela esasingayifuni kodwa yakwazi ukwenza izwe lethu libe right. Umehluko ke aba leaders ethu awazange akwazi ukuthi enze ukufanele mase sifikile isikhathi ukwenza ukufanele especially nje ukushintsha ku constitution nezinye izinto. Kodwa kubalekile ke njengamanje ngishoyo ukuthi usayifafelo ongidakelwayo ongisendela incwadi yokuthi mina uyangisuspenda ngeke ngiphinde ngiligibele ibhanwe lawo. Ngicela ukubanikeza 7 days ukuthi bexolise. They must come back and apologize to me as the president of the Benga Nation and to entire Zulu Kingdom. Ukuthi sithethe indizi silendile safety landed saphinde sasukuma isihleli phansi indiza ngesikhathi ukuthathwa kwekhama sakhuza izakha sakhuza bayede sacula iculo elithi ke konyana kaNdaba
bayithe inkosi wenkonyana kaNdaba kwanyaka Simkhonto ngoba umthandazo wethu loyo eKing Shaka International Airport fanele sikhothame enkosini yethu ngokosiko futhi ngabe zonke izindiza mayisuka noma zilenda eKing Shaka International Airport ziyabhawa zikhothame enkosini yethu ilebe kaMlobolo Khaliphone Dumihle zikamezi ngoba iyona into kuphela sinayo. If we can have businesses, if we can have economy, at least we have history, a fruitful history, and the best on top. We can't lose that. Ibalekile leyo nto. Aliko lelodwa icala esilenzile thina. Uma khona icala esilenzile nephuphu engaze igibele ngisho amabhanowe ezikhuluma kuphela. Asiboshonga ngani ngoba umthetho awu negotiate. Umthetho awu understandiswa. Khona insizwe semthethweni yasho igama elilodwa elisahleni namanje kimi ebathi mabe sikhipha labaphakathi sekumini more than an hour simile lapha lathi sizozakithi iqala lethu bomnyama bethu ngoba sithe thina besihambe njenge group hayi uthi siyasangana nje cha bese ngasangani we were the group sihambile siya le eCape Town endleleni sibheke eCape Town naka amabhunu akhulume isibhunu akhuza izaga sesibhunu abadlali berugby kwaze bafika eKapa akekho wakhulumayo amasulumane ibhano emasemali semoyeni noma ngabe kuthiwa lisemoyeni noma kuthiwa lihleli noma lihleli makushaya isikhathi sokuthandaza lidunuza isulumane inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi nindalo khaphethu walo lishaya izi hanana lize lisuze akekho likhuzayo ngoba amasulumane they are well economically equipped. If you go to China, if you go to New Zealand, if you go to England, if you in Heathrow International Airport, nayazi nje anazi dororo mama dad akuphotoshop la ngikhuluma into engiyazi kuphi lapha go Japan kunemthetho yakhona egcinwayo mose airport yakhona na ku Saudi Arabia niqokusa amahiya ningathandi ngoba you are here to bow. You are bowing for their religion, you are bowing for their culture, you are bowing for their rules. We have rules here in KwaZulu-Natal. We have rules here in King Shaka International Airport. If we don't have those rules, side a flag. Nithi mina phumani nehambe ningaphinde lesho umuntu omnyama la ningaphinde indiza zenu zilende la, because if you want to see our anger, if you want to see our demonstration, you will never like it. You have traveled the whole world, you know the international rules and regulations. We respect, we know that we can't tap in and try to make a commodity Indian national key point. We can't do that. So therefore I will going to have an urgent meeting with the CEO of the Flight Safari. Ayi gonna do that nukhuluma nibhali ngothi ayibolile ama email abolile ngothi hayi zinja ntakiwe nina uma ningaba Africa uma ningamazulu kulungele kungeziyahlanya. It may not be popular or kitaza you what sometimes I say can be offended, can be anything, but I'm fighting for a black skin. I'm fighting for a reality, and it is my position by due course as a president of the Bengal nation. I fought during 2009 where I went to America to inaugurate the first black president or Patamangisi. I was 400 million izwe lase-America nabantu abo 600 million 420 million abalungu bodwa bese 80 million nabantu abamnyama, and it was a historic moment.
wangi-invite Obama ngaba khona. And then mase ngibuya kwathiwa ihawu lami linamatele nomqhele wami namatele umqhele ngawufaka kudala oSjava besadlala kozone 14 bezacebela ugodo oSjava besathi ngihamba ngevura eyibolekile la khona brr ngihamba ngevura ezama umuntu wabantu yasanywa hey ushembe kuyasanywa hey kuyasatshanazo hey ingane mfana yabekesela embele kwalokho ke kwenzakalani ngithi mina ungamzonda ungizwe ungamthanda ungizwe ungangahambisana nombono yakhe kodwa awukwazi ukudeny ukuthi how much influence I've made to our society in different universities. Can you imagine Cape Town University of Peninsula so much amabhinqa ingane zethu zonke ze appreciate culture ngaluyahlobo ze enjoya ubuzona into engangeni engavumelekile ema universities kodwa namhlanje amabhinqa agcwele umhlaba wonke wase South Africa kodwa ngoba yimi ngithule ngathi angiboni ophi umlando unyaka nonyaka kodwa ngoba yimi nithule ngathi aniboni nilinde ilanga la kaJehova lokuthi mhlanga menyezwayo nonke niyongena pheka umfula mina lapho ngiyobe ngivele ngolimi ezulwini ngimkonkozela ngithi there's no need. I will never be back anymore. We have created a culture that is so cruel, that is not motivational to the life generation and to the next generation and to the future. What a cruelty we have. What a propaganda that is living in this country. Where are we heading to? Okay, Kamasteshi. Ningabuye njalo niships asesiKamasteshi. Awuthi ngiphuza amanzi lapha. Ngiphuzisa. Na kamanzi ngofunayo ngempela kunamanzi ayeloko ngisanela. Ngenibone ningenibone lento ukuthi eyobodriver bomtekisi angakhulumi nogodolo ugodolo sokwaba yinja nje akweminye imizi ningenibone yini ukuthi ma kuthiwa kuneKamasteshi kuhamba nje uthola ukuthi kukahle nje kushaya umoya nje la eTexini mase bebuya abantu meqala sokuthi silashintsha iphunga sebebuya neship esasiKamasteshi kuyenzeka umuntu mayekhame eKamasteshi akhame bese suza kanti usithwele ngeandi ship nebhuluwe bese ngena naseTexini ehlale nethezeni bafethu abantu ababe nokopho mana ababe nenqondo ukuthi yabona umbono ukuthi umuntu mayekongena etoilet uphume eseformal ngiship lokho benga ishirt bengahleli kahle uphume eseformal awuthi ukuyikhuthuza nawe uthi uyithintitha uthi uyithintitha ngoba siyabekezela iship lapha na bulabo pocket ba bakhokayo ugcina ungena naseTexini ishintshe imuti manje irong leyo nto nengangibuyile neship saseKamasteshi la ngithi ke mina ke isigaba esilandelayo esibalekile ke njengamanje sengidlulile le yaba site afle ibalekile le yokuthi masiqhubekela phambili ngokulokhu njani ngokuthi izinto ke manje kunenzani manje uyazi into lo abantu abaphithisa kuze weqa ngiyanyanyisa umhlanga njengamanje ucelebrate u40 years umhlanga awusungulwanga umntana enkosi ovela ukhona kuswele mandulo nangesikhathi selembe ukhona umhlanga umkhosi omhlanga ngenhlahla ke yezwe laseSwazini alizange licolonizeke ngalendlela elicolonizeke ngayo eNingizimu Afrika okwenze ukuthi kube yizwe elikwazi ukugcina
umlando nesiko impilo isikhathi esithi kakhulu. UNdlovukazi ke ukuganwa kwakhe ke eSwazini asilandele Ndlovukazi umntana enkosi kube into enkulu kakhulu ngoba ufike wabona amaphutha enzeka wayesiqhumezela ukuvuselelwa kwawo wavuselelwa umkhosi womhlanga uvuselelwa isilo uNdlovukazi ugudwile Mbongisi Yosho kaBhekuzulu ekutshenini ngovuselelwa ke uyokhumbula ukuthi uThabo Mbeki wancoma kakhulu ekwehleni kwezinga lengculaza ngenxa yokuvuselelwa komkhosi womhlanga ne-teenage pregnancy ezikoleni yehla umkhosi womhlanga ke usemlandweni omkhulu kulonyaka uyaqala nje kule weekend yomhla ka6 and 7 njoba phambi kwakusasa nje umkhosi womhlanga uzobe useNgwavuma la kuphethe khona imeya iNunu umfukamathe umsebenzi wakho omuhle kakhulu mfowethu ngizolo ngikucizelele lokho mawuzobheda nawe uyashawa umuntu emubi uyashawa nje umuntu emubi ancenga uyashawe njalo uthi nimshayela bavela uyakhala akade akakhali uhlephukile ashawa wabheda zokushaya uyashawa lana akudlala kodwa ukusithatha manje uphethe nesilo sakho sesafakaza lokho uthi hayi makufika lapha na kuba kuhle kakhulu izinto eziningi ngizofika ke nami njengengxenye yabathitheli besilo njengomthitheli webutho lamabhinqa ngizobe ngikhona kule weekend eNgwavuma ngiphinde ngibe khona eNyokeni futhi la sobe sicoba khona u40 years ngiyazi ukuthi iNunu izobuvunule kulokho ngoba ngangajabule ngonyaka ngabona idle uBrenout athi mina ayilanda Brenout sewuthanda impela kodwa kuyona umvunulo meya vunula ke lokho ngiyacela ukuthi noNgqongqoshe kaZenculture ngiyambona uyaphithiza ubaba umuntu omuhle ekhawula uyaphithiza uzama ukuhlanganisa izinto zokuthi izinto zihambe kahle akana mu department kuyazenzakalela njengoba bevele kuhleliwe noma imisebenzi yakhe kodwa ngisambona lokho ehleka nje uyahleka soso uyahleka ayothatha ama selfie uyahleka smile nje samba phambili fana leli tennis ball le national minister sakhatha lo tennis ball le Mackenzie ayisiphethwe khona siphethwe ulungileke kodwa ke nami ngiphethe futhi khona ngisho ekunye ke cha Ndunankulu usifundazwe saKwaZulu Natal vunula manje bese ufunda nokugiya bese uyeka ke Thamsanqa Mfokantuli umkhaya wami ukuthi njalo mawungena emotweni wena uthi I can't believe this engane isifiso sakho nje nenkatha yakho ukuthi wawufuna ubona uNdunankulu usifunda sawo uyena kuNdunankulu kholwa ke manje uyena uNdunankulu so the journey must continue sicela ke service delivery nazo zonke izinto ezidingwa yithina njengamabhinqa nezinto ezidingwa umphakathi ngoba ngikhona mina ngisanimakela nje angingasho lutho ngiyanimakela nje kodwa ngifuna uqale kushawa 100 days uminister noNgqongqoshe abe accountable ukuthi ikupha asekwenzile kwenzeka ayikhuluma umoya emoyeni ngoba izosebenza lento yini tuli njengoba ihola izosebenza mina ngiyazi nale hora lamaphosa ku national izosebenza ama haters they will back and back they'll never succeed ngeke bese succeed kodwa kuzosebenza khona imvelo kwalokho ke mangabe ke sisuke eNyokeni ama event kayazi wakhe ngakhuluma ngathi umcina ngimnikeza 7 days bakhona abaculi abazamile ukubakhokhela abanye akabakhokheli umcineka mina lo baba lokuthi umcineka into ebhlungu kakhulu ngaye ucashena ngenkolo kanti inkolo into ejulile kakhulu into yobumnene
inkolo uma uzochaphaza isizwe sami egameni lokuthi uyakholwa abantu bakuthathe ngokwenkolo nokwismile that is an insult. And you can't say impucuza your skill development. There's no skill you are developing. You are destroying the skill that is already there existing. You are not developing any skill. You are bullshit and rubbish. So I can't allow my soldier to be a victim of your nonsensical doings. I'm saying this as a president of OMAP. Mina sengisaba ngisho intombi yakomcineka uNkulunkulu ngisho ngihlangana naye emgwaqeni ngisaba ngisho ukubingelela angazi ukuyishela nokuyincokolisa nje ukuthi ngabe ngingafika sengisaba ngisho intombi yakomcineka manje ulimaza ngisho isibongo sakini cineka wrong lento yenzayo ama civil brothers ayakhala amanye athi uhlula ukukhokhela ngisho amanzi water nahamba ngabakhulu amaveni khokha doda uyakhokha nokena abo papachila abapromote uDube mayo kanto sa America abapromote uDube yabona abazi noma bayilokhu njani akuthi umnonalo ngitalent ena nkosi yami bakithi noma career yakhe singayazi ukuthi hayi unalo italent kwabaji so bakithi okay mfowethu mina angeke mina kulongiyale nale khuluma into enithandayo nikhonkothe nenze nikuthandayo ngisho lo ngaduma linethe lapha okay uyabaza abantu ake nithi liduma linethe lapha nize into ukuthi abantu bazoba satisfied noma ngikhala ngokuthi kuyinto enhle khona abaculi baningi kodwa inkinga abaculi bakhonza ukuvala kakhulu imicimbi abafiki ngesikhathi ngiyakhala ke ngalokho baningi kakhulu abaculi sebebaningi okudlula abalandeli manje sebeyingozi phela abaculi manje sebeyingozi phela isizeni baningi ayi manje ngiyaphuza kishiwe yena manje kholo kishipele ndangazi kishiwe sangena manje senikhipha nizeni khophi sininkinga sethu nathi personal hey nathi hlushwa abafazi mfana siattende hey manje bodwa ayimapoloba mhla 28 nami ngikhona cha voluntary ngikhona mfowethu voluntary yawumugamela bhenca ngikhona abantu baphelele ku-shop kube mnandi kube kuhle udele okay is a brilliant organizer of event. I'm giving you a round of applause. Mtolekeneni-ke nisethuze kwakhe ngoba nezikisivele kasazi okunye ke futhi ngakusho ke ukuthi ke uneconsi impela kodwa futhi angikhunqamanga into yakhe ibanhle nje ayingcine lapho nje bakithi ayecha ke hayi cha kuhle nje mbeje ukhona mfowethu muhle umsebenzi wakho cula kahle futhi qhubeka nokucabasha qhubeke nezitingi lezi isemlonyeni somnyufu uphume kimi omina into nje ngizoyenzela ilati kanye nentabeni uzothiwa isisonto umbombo njengenkankani kodwa cha ayi beshayi awumnandi ayi ujusi qhubeka nje bathi awukho la uzone khona hayi awukoni khona awukoni thukile awonanga thena fuseke angimzwanga anginama social media awuzwakala fuseke utheko fuseke ufana no amen manje fuseke kodwa uthe fuseke awusifana no amen manje sisujwayele ufana nokuthi emnqundu kimi ihlamba ngokubamba ngasho la inkunzi bukanika abantu bukani ukuthi uzulubaleka kangakanani buka ukuthi uzulubaleka ngalozo ngeke uyibambe inkunzi ngesisuthu ngeke uyithole lo mali ngeke uzokuthula ukuthi thank you
Thank you. Hey lalela hey mawakhuluma lo lwethu ulimi What's it thank you? hawu lalela uyozafonela ngisho ekhaya mfakele nenye naye account yakhe Usithi ngiyabonga kanti yakuthu. Inqundu. Lethi imali inqundu. Siphinde sibonga kakhulu ngani zakwethu mfoka Mkhwanazi sengiyaphetha ke manje ngani zakwethu Mkhwanazi eTropolitan mfowethu engizokusho ukuthi mfoka Mkhwanazi uyangazi nami futhi ngiyakwazi uyindoda eqondile futhi ekwazi ukukhuluma engenqeni futhi wesibili angifuna ama credit akho njengomcommissioner. By protocol you need to respect politicians, but politicians are full of cloud and excitements and agenda And hypocrisy. and hypocrisy. They're hypocrites. And then in the enzakalayo wala Baba Mkhwanazi, we need to guide that, and I know that you are very smart enough to figure out that. But you have done excellent, and experience on Nayo is amazing. And yes, as we have said in the past, nobody celebrate ukufa komuntu. Eonile noma engonile akucelebrate nje ukufa komuntu. Kodwa njengamanje abantu bafake ama track emotweni zabo. Abantu banenkampani zama security. Abantu bafaka ama electric fence. Abantu babiyela imizi yabo as a result of crime. Abantu ujabulela mayifika endaweni noma ebekwa uthi ikuphi police station la eduze eseduze ngoba uyazi ukuthi anything can happen as a result of crime. Ngakho ke isigebengu isongeso kodwa engingayinguvume mina Mkhwanazi ukuthi abantu bakho njengoba seke kwenzeka in the past kunomfoka wani umfondosi noma umfoka cela ngisazi owavinjwa iNIU bamthubula ngenhlanhla imoto yakhe esamadi ngangazi ukuthi amadi ngaqala lelo gama lethu uba amadi into yokuthi inhlavu ingangeni zitulukuthi zikufice amadi ngathi igama lele khudana lesiArab lela amadi yabo lento yokuthi inhlamvu ngene emotweni amadi le nto yakhulunywa lo yampemu yangithinta kakhulu ukuthi bakhona abafowethu abanye ababulawa ngenhloso bese kukhanda ubugebengu obunga exist kuyicala lokho khona imizi ukuziliwe kuyona bezelela abantu abafa bengenacala ngenxa yenzondo yomona ngenxa ye connection namaphoyisa thizeni kukhanda story bese kwenziwa corruption within amaphoyisa ngoba corruption ayikho kuphela emphakathini namaphoyisa nawa nayi corruption yawo egcina isiyenza lento engiyishoyo Mkhwanazi ufe abantu abangenacala. Siyacela ukuthi ke Ndonga kwale Nkosi uqhubeka kahle umsebenzi wakho uzoba nama challenges amaningi kakhulu futhi nje ubenza kahle nje kuzoba khona nezinzondo ama associations akuvulela amacala akhuluma udoti ongeyindawo kodwa ukusalayo ukuthi asikwazi ukuthi emzini yobaba mkhulu bethu siyakhile ngokuphuma nje uthengisa inkwa ubuye umfazi usedlunguliwe ngokuphuma nje uthi uyemsebenzini ubuye ingane sikulelo waca kuyicala lokho. Well done. Igebengu ngempela mangabe zihluleka ukuhlonipha umthetho zidubula amaphoyisa funa zazi lapho ukuthi sidubula uhulumeni uqobo they are gone into a state so they must die ziyakhala. And I'm so thankful ukuthi Mkhwanazi futhi ukwenza lokhu nje under our wash ezungqongqoshe singamaqhunu ureporta kithi
sikuphethe Mkhwanasi okwamanje sithi well done. NGO eyasalijwayele igama nayicela NGU. inini nayicela ikhona ke NGU. yona izoba nama challenges kodwa izobusa. Mbalula fikile Mbalula ngithi fikile Mbalula ngiyakwazi mfethu ukuthi isiphahlukane izinto eziningi uyayikhuluma zifanele noma engafanele but ngifuna ukusho ukuthi umuntu umuholo njengofikele Mbalula sometimes in our society ubalekile ngoba iqiniso alikhohlakali iqiniso alidefendwa lidefenda lona. Well done Fikile. Into ekhulumile ziningi zinhle kodwa ngoba abantu ma befuna ukwakhela isicwaqwa nje nenhlabathi enkulu bayakwenza lokho. They must do it, but I think you have a crocodile skin to manage all that. You are important in our society. Number two, addressing media every day and every Friday is fine, but you are defending your own organization. You are doing your duty. Ziyakhala ibalekile ke nganza kwethu ukuthi njengoba bese China nje umongameli wethu simnikeza ithuba alithi business ne new city silindele egoli ithuba ivula amathuba emisebenzi kwenze konke lokho. Ziyakhala ngiyabonga.